Asiphinde sibingelele kubabukeli be-Transformation Live. Siyacela futhi niphinde niqhubeke ni-like. Ngaphambi kokuthi ubuke nje le video siyacela ukuthi ufake u-like. At least sifike ku-1K please. Bese-ke ningaweqi ama-ads. Before nje ubuke ivideo ufanele siyacela ukuthi ufake u-like. Kunodaba engifuna ukukhuluma ngalo. Engisanda kulubhala futhi ku Facebook. Isihloko salo sithi usizi lokuganga ngokujola endaweni ube uganiwe. Usizi lokuganga ngokujola endaweni ubuganiwe. Lolu daba ngilishela insizwa yakwandamane eMnambithi. Nayo ingitshela ngesimanga esicishe sayehlela ngoba ngihlale ngisho ukuthi kunalezi inqumwane ezincane ezigcina sezilidela einqumwane ezinkulu othi musungene kuzona ugcina ungabisazi ukuthi uzophuma kanjani. Lensizwa kaNdamane yaseMnambithi ithi ngo-2019 kanje igane ishadile nomakoti usekhaya yasebenza nje eseGoli. Ayikho ndala kakhulu ila kuma late 30s. Ithi ngo-2019 yona ike yacisha yenza into nayo eyacisha ayifaka enkingeni kodwa ayithi izama ukuvikela isithunzi sayo ngakubo. Uthi umfo kaNdamane uke wathi eseGoli nje kulento Facebook ngoba kunento ekhona la ku Facebook. Sike sikhulume ngo Facebook dating, the dangers of Facebook dating, ukuthi singawusebenzisa kanjani uFacebook kahle as a social media platform and all those things. uNdamane uthi uke wa inbox enyingane ewumakhelwane wakhe esencane nje. Why inbox shuthi indaba iqale kuyipost ngomhla ka-2019. It was around February or March. Kwakunebhola nje le-Chiefs ne-Pirates eladlala lapho. So uthi makuyi-weekend ehlezi nje elungiselela ukuthi azobuka lo ibhola bese ngena ku Facebook ebese bona ipost yengane yangakubo, ingane nje sencane but yayisiqede kodwa ke yena wayengazi phela kusafunda noma esayifunda kodwa nje ukuyingane nje sekukhulile. Uthi wathi mayingena ku Facebook wabona ipost eyayipostwe ngenye ingane ewumakhelwane wakubo. Wayeseya comment wagcina seyiphendulana ke nalengane kuma comment kwakuyipost nje mayelana nebhola elalizodlala iChiefs lengane kusho ukuthi ithanda iChiefs naye uNdamane usupport iChiefs. Uthi uthe maye ngoba ezinye izinto mawusuke wafunda noma musukwalalela indaba esikhulumayo uyayuza ukuthi olwakho udaba uhleli nalo ngaphakathi ngazi ukuthi liyaxoxeka lungconywana kunalo lathi uqeda ukuluzwa manje. So that's how healing indaba zethu ngakhona ngoba umuntu ukethi noma lixoxa udaba umuzi ukuthi at first mawusakhuluma naye it's either over the phone or umuzi ukuthi lo muntu lo engakhala noma yinini kodwa mase niya ngasekugcineni esekuxoxela usumbuzo ukuthi manje wagcina wenze kanjani isimo wagcina udlule kanjani kusona ebese hleka uthothi sekumnandi. Uthi uNdamane wathi mayikhuluma nalengane iphendulana na Facebook imbiza ngomalume. Uthi kwase kuba nje shazi emqondeni wakhe uthi wathi ake ngi-inbox lengane why inbox uthi ngase ngiyibuzisa ukuthi kushuthi nje kwavele kwafika inkanuko angisho kanjalo ngoba inkanuko iyafika nje noma ubani. Uthi uNdamane kwavele kwafika inkanuko nje wavela i-inboxa
waseyibuza ukuthi i-support i-Chiefs nathi yebo. Wayese basele kubexoxa-ke sebele kubexoxa-ke. Uthi nje sebele kubexoxa naye ixoxa ngendlela ukuthi sekuvuka inkanuko kodwa kusho ukuthi ufuna ukungena kahle phela enganeni ukuze ingababazi kakhulu. Ngoba mdala kunayo. Uthi uNdamane uthe maye ngayithola indlela ongena wagcina nje ngasakhulumi nawo lengane mhlambe kwedlula insukwana wayese post iskipa sakhe yena egqoka ijezi leChiefs wayiposta yena wayesethi off to stadium kwakudlala iChiefs ngalelwa ngokuthi kwakulwesithathu ebusuku kudlala iChiefs eGoli ngaze idlala nani uthi bese post isithombe sakhe ethi off to stadium kodwa wayengaye estadium wayehlalele nje endlini ezolubuka ku TV ibhola. Uthi wayibonisa i-comment alengane ngoba zikhona nezanga kubeza i-comment kodwa wayibonisa i-comment naye for the first time eqala ukuyibona i-commenter epostini yakhe noma ke wayengeze nganaka phambilini kodwa nje ukunotice ukuthi iya-commenta waqala lapho thawu lengane ya-commenta uthi ngaphinde uthi ngaqhubeka ke uthi mayi-commenta ngesikhathi ethi yena off to stadium uthi yona yabe siyi-comment ithi sesiyoficana khona malume yathi sesiyoficana khona so uthi wayesebuyela ku-inbox eseyibuza ukuthi hawu wasuthi siyoficana egroundini nawe khona la eGoli uthi yathi ingane hayi ngiyadlala bengikhomenta nje then baqhubeka futhi lapho baxoxe uthi yazi yathi ingane mayiseyibuza nje sebexoxa kodwa naye uyilida ngama-questions uyilidela ukuthi ikhulume lento afuna ukuthi afuna ukuyikhuluma naye. She's around 2021 uthi 21-22 uthi uNdamane bese buza ukuthi uyafuna nokuya egroundini ngelinye ilanga ethi ingane hawu ngajabula kabi ngiyafuna ngaze ngiye ebese ethi uNdamane woza la eGoli sambe segroundini ivele ithi ingane ngize nini ethi uNdamane hayi uyozama ukudlala ibhola phela hayi bese ke ithi ikhombisa ukuthi ngathi ayinankinga ingane nokuze eGoli. Uthi mayiqeda lapho uNdamane evele ethi kuyona uhola ngomhla ka-25 yena uthi bese vele kuyona ethi kwakumhla ka-25 March if I'm not mistaken kwakumsombuluko umhla ka-25 March wango-2019 ngithiwa ngumsombuluko. Uthi uNdamane bese evele mayisebona ukuthi lengane ayinankinga nokuze eGoli uthi bese ethi hayi kusafanele ufike nje noma eGoli umdlalo ungekho ngokuthengela ijezi leChiefs yakujabulela lokho uthi wayeseyibuza ukuthi ingafika nini yathona hayi ngingafika nje noma yinini kusho ingane ngafika noma yinini kodwa kungafanele ukuthi kube nomcimbi somewhere bese ngikwazi ukuthi ekhaya ngisuke ngathi ngemcimbini kodwa futhi fanele mangihamba ngiza lapha eGoli kufanele ngifike mangize namhlanje kusasa noma kanjani ufune ngibuye ngoba ngeke ngikwazi ukungabi bikho insuku ezimbili. Uthi uNdamane bese ngithi hayi no ayikho inkinga uthi bese ngivele ngiqondanisa nomhla ka-25 uthi ngase ngithi ayifike ngomhla ka-25 kushuthi izofika ngomsombuluko. Ukhuluma njalo nengane yakamakhelwane wakhe ushadile iyamazi nje umakoti wayo naye iyamazi ukuthi ushadile uNdamane nomakoti lo makoti ukeyithume lengane ukeyithume nje edrobheni ukuthi nje uyazi thina abantu besilisa masisemakhaya izingane khona izingane zawamakhelwane nje singayinaki singazazi thothi noma ukwazi ukubukela kude uthi uNdamane kwakuyingane kanjalo uthi bese ivele ithi lengane naye ayikho inkinga izogibela ngomsombuluko ekseni avuka uNdamane ayifakele imali lengane ayoyifakela imali esitolo ayifakele angazi noma ayifakele 400 rand ayifaka imali yokuthi isuke emnambithize eGoli uyifaka le mali usuke emsebenzini wasuka nje emsebenzini wathatha imoto wathi shuwa abuka wafaka imali wayesiyabuya yagibela nangempela engane. Uthi kuNdamane lapha eGoli kune ntombi yakhe nje akathandana nayo ehlala estradini esisodwa naye uthi leyo ntokazi leyo
ayilenzi iphutha ngomhla ka25 nje mayehola noma ngomhla ka20 ithi iqala kumfonela ngomhla ka24 noma bengangabonana kodwa uthi uyayibona noma ngasiphi isikhathi khona umuntu wesifazana uthi uthandana naye nje nithandane noma i-direction ningenayo kodwa nibonane noma ngasiphi isikhathi nje mawufuna ukumbona ukhona uyeza mawufuna nje ukumbona ukhona uyeza uthi naye kuNdamane uthando lwayo naleyo ntokazi lukanjalo kodwa le ntokazi le ajola nayo ehlala estradini esisodwa naye lapha eGoli uthi ayilenzi iphutha so ke ngalomsombuluko wangomhla ka25 yayilokhu iqala kumfonela ngesonto ngomhla ka24 ilokhu imfonela ethi ufuna ukuzomvakashela imfonela angayinaka angayilibamba ucinga angayizibe nje so nangawo umsombuluko lo okuyusuku okusuka ngalo lengane encane esuka emakhaya eMnambithi izeGoli yayilokhu ifonile le ntombi yasestradini ngoba uthi wayexoxile naye ukuthi ayingalilokothi nje ize ngafoneka ivele iqhamuke nje wathi nje ungalilokothi uze endlini yami uvele uqhamuke nje ubofona kuqali sivumelana ukuthi uwoza so even though kuseduze kungeyasestradini esisodwa nala kahlala khona kodwa uthi ihlala egcineni nje hayi ukuthi kuseduze kakhulu uthi ihlala nje egcineni uthi ke ilokhu ifona ke manje ngumsombuluko alibamba ucinga akhulume naye ithi imbuzo uthi ukuphi ethi uNdamane ngisemsebenzini ithi manje ufuna ukuzombona phela kusukela izolo nje iyazi ukuthi uyahola ngomhla ka25 mayeholile hayi nanokuthi isuke ifuna imali enkulu mayeholile nje uthi uyipha noma u300 noma 400 kodwa isuke iyazi ukuthi mayekalala nje endlini yakhe ngalesi sikhathi sange25 izofica ukudla kukhona kuningi izohamba nawo 400 noma 500 noma 300 uthi ke uthi uNdamane ngalomsombuluko okuza ngawo lengane yayisuka emakhaya elokhu ifonile ke le ntombi lokho eyiziba iPhone iziba ayitshentisa emsebenzini kwesinye isikhathi aphinda ngalibamba ithi ngicela ukuza phela endlini yakho namhlanje ethi hayi ngizokufonela mase ngisendlini uthi aphume emsebenzini early ayohlangabeza ingane le esuka emakhaya ayithathe ayenayo endlini yakhe njoba besendlini nengane lesuka emakhaya nje uyafona le yasestradini kanti uNdamane mayesechaza uthi khona umunye usisi athandana naye ohlala eBinoni lowo ke ilolu hlobo labo sisi nje abayisebenzelayo abathi mabefikile abathi noma kade efonile wangamthola uNdamane akalokho ebuza ukuthi manje angikufonile ngangakuthola efonini usisi nje uthi mayifonile fonile mangamthola ngamtholanga mabexoxele ku WhatsApp bavakashelana futhi mayifikile lo sisi waseBinoni uthi uNdamane mayifikile lo sisi unokhiye wasendlini uyasho nje ngicela ngizokuvakashela namhlanje noma yena uNdamane ambize ngicela uzongivakashela uyafika noma engekho uNdamane lo sisi endlini mayishile nje ukuthi yazi namhlanje ngifisa uzokuvakashela uthi uNdamane hayi ungafika kodwa ngizoba ngekho endlini uyafika lo sisi afika avule endlini akline okungekho uyakuthenga nje labo sisi laba abasebenza uyamazi boss labo sisi othola uJola nawe yasebenza uright ucleaning uthi uNdamane noma engemuhle kahle kodwa waye wife material umuntu wayengamthatha nje kusho ukumthatha it's unlike lo sisi lo yena kumbiza ngaleli gama lelilonondini lengoba amadolo lengingilibiza uthi unlike nalokhu kwala estradini akakuthola noma yinini uthi makufikile endlini noma kucleanile akubonakala nokuthi cleaniwe endlini lokho kufona kakhulu ngomhla ka25 uthi ke uthi kuNdamane uthe esena lengane ke endlini le esuka emakhaya eMnambithi kulokhu kufonile lokhu uthi wakuziba nje ingane ke yayithema ifike namhlanje icela ukuthi ihambe ngakusasa uthi nangempela athi mayifika ingane namhlanje kwajezilela aze belithenge into yabo nje kusho ukuthi yayisiwumjolo ngoba uthi yathi mayifika ingane namhlanje ayi yahlala ayiba enjoy yake benza yonke into yahlala ngakusasa uthi wavuka ekseni wayemsebenzini angithi ingane kufanele ihambe wavuka ekseni uNdamane wayemsebenzini wayishiya ingane wathi ucela isalilungu
uzobuya ngo9 ayithathe ayise drobheni ayibeke erenki egibele nangempela ahamba emsebenzini abuye ngo9 afika ayithathe ayifice silungile ayithatha ahambise erenki bephinde kodwa mayibuye emsebenzini bephinde be-enjoy beyijabulise bese yithatha ayise erenki bese yagibela ingane yemnambithi bese buyela emsebenzini yena uthi kuNdamane wathema isemsebenzini lokhu sifonile lesi sifebe sala estradini usho njalo uthi lokhu sifonile nje sithi hawu namhlanje futhi ngizobe awusho ukuthi angize yabona uthi bese esiphendula ngoba ingane sihambile sengolwesibili manje uthi bese siphendula ethi hayi ngizophuma la emsebenzini ngizodlula nguthathe lapha endlini lapho ngizodlula nguthathe lapho ngicela ukufica isulungile nangempela aphuma emsebenzini ngolwesibili ntambama adlula ithathe ke lengane afike le yasestradini ahamba afika angene la endlini ke behlaleke ngolwesithathu avuke kusena emsebenzini Ndamane ayishiye la endlini lentombazana uthi wayiphu 400 wayishiya la endlini umuntu ozohamba uthi wathi mayibuya ntambama ayihambile yathi bisathanda ukuhlala naye abazange benzele utho vele kwayekhathela uNdamane usho njalo so ke uthi uNdamane njoba ehlezi naleya la estradini leya sebhinoni intokazi yayilokhu yamsendela nje message ngoba uthi ayihluphi yona yamsendela imessage yathi cha ubusy bo awukhona ukungiphendula kanti yayicelile na ukuthi icela ukuthi bebonane yayicela kumvakashela uNdamane uthi njalo ngomhla ka25 mayehola ujwayele ukuya ekhaya but kuya ngokuthi umhla ka25 unini mu partner ensuku ngeweekend yalapho uye ekhaya mawunge weekend uhamba ngayo weekend so uthi kunemali ngomhla ka25 ajwayele ukuyithumela ekhaya ngoba ubakha ngalezi ensuku ngo2019 uthi kunemali u8000 owayibeke ngaphansi kwamatrans shuthi wayibeka le mali ngomsombuluko wayibeka ngomsombuluko ngaphansi kwamatrans so wayibeka nje lo mali wayesengasayinaki ke nakho lokho ebhizi uthi uma esenale ngane ke ngolwesithathu ntambama eseyifica ingasahambanga le yasestradini yathi hayi angihambanga mina wena ubulele ulalile nje sifana nabantu abangenzanga lutho uthi hayi naye ethi ayikho inkingi bese belala bese uthi ngolwesine ke ithi ayahamba avuke kusendamana emsebenzini ihambe ke nale yasestradini iye kuphi iye kwayo bese kuthi ngolwesihlanu bese kufika le yasebhinoni le ngithi yasebenza shuthi uNdamane ngenxa ukuthi le yasebhinoni useyiziba isikhathi eside kade lokho imfonele ethi icela ukuzombona kade ayihlupha nje futhi ngeke lokho imbuza ukuthi yini indaba uthi noma kade izibile ngeke lokho imbuza ukuthi manje yini indaba ekade ungizibile ncanca uthi ayikwenzi lokho uthi wayeseyifonela ukuthi hayi ayifike ngolwesihlanu yona kodwa manje ufuna ukuya ekhaya ngeweekend yathi le ntokazi ayikho inkinga izofika ngolwesihlanu mayehamba uNdamane ekhaya ngomgqibelo ngoba akasebenzi yona izobuyela emuva ebhinoni uthi ifike ngolwesihlanu uthi ngolwesihlanu yena ufika nje yena mayishayisa emsebenzini ngolwesihlanu ahamba ayemajitana ayophuza uthi ngifuna ukubuya noma ngo10 ebusuku endlini sengibuya ke manje sekukhona le yasebhinoni ngifike ngidakiwe ukuze ngingabi nawo amahloni ukuthi bengade ngayiphendula ingane sokulesikhathi uthi nangempela ahambe ayoyiphuzela yena ifike ke le yasebhinoni ngolwesihlanu ntambama ifike iclean eyipheke yenze yonke into ngoba uthi kuyacaca makhona yona nangempela uthi afike ke ngabo 10 ebusuku ayebelaleke kuthi ngabo ngakusasa ngomgqibelo ngabo 8 nje uthi bese ngicabanga ukuthi ngenze njani ngiye ekhaya noma ngivele ngithumela imali ngoba uthi wayezizwa ukuthi nawo exhausted uthi ngiye ekhaya noma vele ngithumela uthi bese ngithi hayi angivele ngithumela imali ngabe ngisaya uthi mayithi yaphenya ma-trans ayikho imali 8000 bese kuba nemadlana nje kodwa nje 8000 uthi ayikho imali ngaphansi kwama-trans uthi
uthi ngithule akukho phela manje ukukhuluma kule ntombazana yasebhinini lela endlini ukuthi yazi khona imali esingilahlekele. Uthi ngithule uthi izibona ukuthi nginenkinga nekhona. Uthi bese ibuza lentokazi ukuthi leyasebhinini ukuthi yindawo wasuba phansi nje. Uthi bese ethi yazi izolo ngiphuza imali wrong. Uthi ayigoqe nje kanjalo uthi yazi izolo ngiphuza imali wrong. Kanti imali uyacabanga ukuthi manje njoba imali ingasekho kade egcinele nokuyicheck akasazi noma ithathwe ingane encane lesuka emakhaya noma ithathwe ilesi sifebe sala estradini usho njalo uyibiza kanjalo le ntombazana. Uthi uNdamane wagcina engayazi kanjalo le mali ukuthi ithathwe ubani, kodwa manje uthi lokhu wasestradini uthi ngeke uyithathe. Yebo khona kusasifetshana kodwa nje uthi ngeke kuyithathe ngoba uthi noma wathi mayikubuza emva kweinsukwana nje ekubuza ukuthi yazi lapha endlini kunemali engangiyibekile kanje ngesikhathi ukhona kodwa manje ngisayibonanga. Uthi kwavele kwahleka kwathi hayi kushuthi khona into ubuyilethile ke endlini yafika yathatha le mali ngoba mina uyangazi ukuthi noma umuntu esasigebengwana muthandana naye kodwa uyamazi ukuthi lo engakwenza ukuthi lo engakwenza ngeke kwenza ukuthi naye kuNdamane uthi kwangeke lokho kuyingane kuyithatha imali. Noma ngimbuza ke izathu zokuthi kungani uthi nje kwangeke kuyithatha kodwa futhi manje nengane encane akaboni ukuthi ngoba umuntu wayezamsole yingane encane le. So ke into ka agcine seyenza ukulandela ukuthi emakhaya lengane encane inani ngoba wayesaba ukuthi yena izothi mifike emakhaya lo 8000 udle budlapha mhlawumbe ivele ithenga ifoni or yenze ngoba phela omkhulu 8000 enganeni encane. Uthi wayesesaba lokho ukuthi izogcina manje yenza izinto mhlawumbe ingabe ithenga utshwala igcina isiphahluka ukuthi imali inikezwe uye bese indaba ifika kumkakhe. Uthi wazi wacishe indlela ayitatazela ngayo. Uthi wazi wacishe uma nje uthi kube yayikhona indlela yokuthola ukuthi uthi kube yake yaba khona indlela yokuthola ukuthi lengane imali kuyona lengane encane yasemakhaya uthi wayengayibulala ngisho uyibulala ngoba le ndaba yayizogcina sifika kumkakhe njoba ingane encane yakwamakhelwane inemali nje vele mayinemali mhlambe let's say ingane yayithatha le mali. Uthi wayesaba ukuthi uma sekuyidle kuyingane imali budlapha uma sebekubuza ukuthi uyithathe kuzogcina kushilo kuyingane ukuthi kuyinike uyena bese lahamba udaba lifika kumkakhe. Uthi wazi wagcine wacabanga ukuthi yazi lokho ingane mangahle ngivele ngehle ngifune nje umuntu ozofika kudubule ngisuke naye la eGoli sife sikudubule sikubulale kungakayixhaphazi le mali. Uthi wasizwa ngenye insizwa wathi mayexoxa lolu daba yakhona eGoli yathi lensizwa ayingeke ungayenzi leyo nto. Cabanga nje ukuthi kuyena ngenxa yokukhungatheka ukuthi isinquma agcina afuna ukusithatha sasi wrong kanjani, kodwa ngenxa yezimo nomqondo washeshwa mnikeza isixazululo ukuthi isixazululo kulento ukuthi ubulale lengane. Uthi wacishe uthi wayilinda ukuthi kube khona into manje futhi kwakungelula ukuthi afonele ingane ezincane ebuza ukuthi usibani lapha emakhaya wenzani nje ekhombisa ukuthi unema. Uthi kwakungelula akekho umuntu ayimfonela wayengamfonela kahle. Uthi wayezicheke khona la ku Facebook ebuka ukuthi lokho kuyingane okuncane kuposta ini akuposti yini izinto ezicishe ikhomba ukuthi kunemali. So kuze kube manje kwagcina engazange ukuthi imali yathathwa ubani, kodwa ke futhi nengane ayikho into eyayenzayo ekhombisa ukuthi imali kuyona ngoba nalentombi yasebhinoni uthi yena akafuni nakuyisola nje kulento ngoba yayingeke izithathe le mali. So ke at first siqala ukuyixoxa naye le ndaba wayeumuntu ombona ukuthi utense, kodwa ngokuqhubeka kwesikhathi wakwazi ukugcina edlulisile. Yilolu daba bengifisa ukuthi silishare namhlanje. Thank you.